wake walenza iphutha elizokukhosta noma elikukhoste impilo yakho yonke? Okuthi noma wenzani, nini, kanjani, you will always remember ukuthi wena wenza iphutha. Uma kungesibona abantu aba-around wena or aba-close nawe ababa-affected, abathinteka ekwenzekeni kwalolo phutha, abazosoloko bekukhumbuza ukuthi kunje kungenxa yakho. Wake wazithola kuleyo nkinga? Hello, sanibonani, dumelang, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo, lwandle kalwela lwenza ubhekane zona isihambela lekude phezulu. Enjoy. Esanamhlanje istory ngicela ukungasenzeli ngisho i-intro, ngisenza with a heavy heart ngoba sibuhlungu. Yeah, sibuhlungu. So ngicela ukuthi mawukuthi uyaqala ukubona lesi story sethu sanamhlanje, ngiyacela nje ukuthi ungicofele usubscribe, ungicofele ulike, and then mawukuthi nawe-ke unaso story ofisa ukusishare nathi noma uyafisa ukuza kwi-podcast, more than welcome ukungisendela i-DM either on Facebook or on TikTok, or you can send me a WhatsApp on 0719419417. Impilo guys inzima. Yazi ukuthi ngesinye isikhathi uma ulalela iy'nkinga zabantu and uke wacabanga ukuthi unezinkinga, ubone ukuthi hhayi, lokhu engikubiza ngey'nkinga mina it's actually nothing. Ngibhalela ubhuti la uthi sisizandile, siyabonga. Ngiyathemba ukuthi abeze emva kwethu bayalibuka uhlelo lakho and bayalalela ngoba ziningi izitori oza nazo ezakhayo, even ngisho nalezi ozikhuluma uthi sipholisa ingqondo nazo sengifunda okuningi kuzona. Futhi-ke ne-channel yakho iyangipholisa in so many ways. Sengithe nami ake ngisixoxe sami isitori ngoba angeke ngaba nesibindi sokuza phambi kwekhamera ngoba udaba lami luthinta nabanye abantu engeke ngithande ukuthi uma ngabe sengivela kwikhamera kube ngazukuthi ngenza izinto ngokuba selfish. Uthi ubhuti, ngubhuti okhulakhulile, usedonsela khona nje ku-40 weminyaka. Nginomndeni wami omuhle omncane engiwuthanda ngenhliziyo yami yonke. Ngisebenza ema-truck-ini, so ngihamba ama-long distance. Ngelinye ilanga uyaphela u-3 months ngihambe ngingabuyi ekhaya. Uma ngibuyile ngibuye-ke lawo maviki 2-3 engisuke ngithatha ngawo i-off. Kodwa awupheli u-4 months ngingahambanga ngingabuyanga ekhaya. Uma ngabe nje ngisuke ngihambe ngempela ngicross amabhoda ngizohamba isikhathi eside kuye kube mhlampe 1 to 2 months. And uma ngisuke ngibuye ukucompensate lokho, i-leave yami iye ithi kuba yinde ngoba ngisuke ngifuna ukuspenda isikhathi nomndeni. Nginonkosikazi, benginengane eyodwa vo ena-3 years, umfanyana nje. Uye lo ongiletha kuma-DMs wakho namhlanje. Uthi ubhuti last year ebuyile esekhaya ese-leave nje inyanga yonke, kwenzeka iphutha naye angazanga noma kwaba yiphutha noma into kwakufanele yenzeke, kodwa uthi indlela eyenzeka ngakhona, nanamhlanje ngilimele. Unkosikazi wami ulimele, unkosikazi wami zonke izinsuku ungikhumbuza ngale nto kangangokuthi njengoba ngikhuluma nawe njengamanje. Angikho mnandi emoyeni, angikho mnandi emzimbeni. Ngiphume esibhedlela 3 months ago, ngahlala leli phutha engalenza lengihlalisa esibhedlela 4 months wonke ngizama ngi-recover ngoba bekukuningi. Physically bengilimele, mentally bengilimele, so bekukuningi nje. Kodwa-ke sengi-right manje futhi sengibuyele nasemsebenzini, and ngibuyele emsebenzini before time ngenxa yokuthi sengibalekela nesimo engibhekana nasekhaya. Uthi ubhuti njengawo wonke umuntu, uwumuntu nawe uyaphila, uyawenza amaphutha, kodwa kwenzeka-ke ngalolo langa ukuthi unkosikazi athole iphutha elithile ayelenzile. Mayenze leli phutha, ambize unkosikazi, amhlalise phansi, balwe ngaleli phutha up until ubhuti eduba
ephuma ehamba. Well, uthi wayengadubi kodwa wayeyopholisa ikhanda, enzela ukuthi mayebuya endlini lo wakwakhe abuye sethe ukuphola kancane. Uthi hhayi ngiphume-ke ngihambe isikhathi engisihambayo ngiyohlala namajitha, ngibambe nje 1 inyana 2 inyana. Uthi ngithe ngisa-relax-ile ngisazama nanokuyikhohlwa lento engishiye ekhaya yenzakalile. Uthi afone umama wakwakhe lo, ngicela ubuye, ukuphi? He, and uthi makafona usalwa. He, ukuphi? Uhambile lana? Asiqedanga into besiyikhuluma. Futhi mina sengiyagoduka ngiyahamba ngekhaya, ngicela ubuze ongilanda ungigodukise. Uthi hhayi, abuye-ke. Nangempela phoqa ukuthi hhayi akabuye ngoba phela nangu umuntu wakhe usaqhubeka usalwa, bekade uthi umshela ukuthi uyamapholisa kanti usazoqhubekala. Uthi abuyele ekhaya-ke. Mekabuyele ekhaya, unkosikazi afike, aqhubeke, amqhume, amusho. Qhubeka la kade egcine khona. Uthi angithi ngithe banengane encane ena-3 years. Uthi avele uthi kule game-ke angifunanga nokukhuluma ngoba lo muntu ungibuyise ngithi ngipholisa ikhanda la bengipholisa khona ikhanda, wathi angibuye ngizomlanda ngoba ufuna ukugoduka yakubo. Manje akasathatha ama-bags afake emotweni sihambe ngimgodisa aye kubo. Instead uyaqhubeka uyangilwisa. And oku-worse now naye nengane la. Yabo, as much as incane kodwa ingane akumelanga i-experience izinto ezikanjalo. Uthi ngivele ngithatha ingane yami ngiyifake emotweni ngihambe. And uma ngihamba ngiyadrive nje emgwaqweni angazi ukuthi ngiyaphi. Anginanhloso ukuthi ngifuna ukusuka la ngiye la. Uthi ngiyakhumbula istop sami sokuqala ngama egarage ngafaka upetrol, ngathengela ingane amaswidi nama-chips, yahlala emotweni sa-relaxa sabhonda. Uthi ngiyadrive nje angazi ukuthi ngiyaphi. Uthi sisizandile angazi ukuthi nini kephi kanjani. Ngagcina ngizwa ihoot eyayikhala from the car that was coming eyayizongicrasha straight right to me ebhendini. And mina ngesingami ngangihamba ngi-right, ayikho into wrong engangiyenza ngoba it was a T-junction esabhend. Imoto le enye mekachaza uthi ayizange ime ngoba kwakufanele ime na already wayesephakathi emgwaqweni. Yabo ukuthi T-junction mawuzofike ustop ngapha fanele nilinde phela T-junction uhamba ufike kuqala. So uthi yena wafika wamaqali wathi qala wahamba, and le T-junction inebhendi ngaphambili. Uthi akayazi ukuthi le moto eyami ngena esayidini la kwakuhleli ngakhona ingane ukuthi iyaqhamuka nini kanjani, and uthi yayispide ngalendlela yokuthi ithuba lokuthi ayiswive ayivike akazange azabe nalo. Uthi yangena yaphelela imoto kuleli side elinengane ngakhona uthi gadla yashaya ingane, yashaya kuleli side enengane kangangokuthi kuthiwa ingane yathula same time. Uma esexoxelwa esevuka yena e-ICU ngoba uthi indlela umonakalo omkhulu ngakhona yena wahlala e-ICU inyanga yonke. Ingane yakhe yangcwatshwa engekho. Wahlala inyanga yonke e-ICU, waphuma ke ICU wangena kwi-general ward. Makangena kwi-general ward ke wazama ukurecover nani, wacela ukuthi ucela i-pass out kudokotela, hamba ethuneni lengane, wahamba wayethuneni lengane, wenza lokho ayefuna ukwenza, wabuye waphindela esibhedlela wahlala. Uthi sonke lesi sikhathi esisandile njengoba ngiphuma ngingena esibhedlela umfazi wami akezi ukuzongibona. Is angry at me ukuthi ngimbulalela ingane okuphela kwayo, akezi ukuzongibona, abantu basekhaya kuphela beza ukuzongibona. Uthi safika ke isikhathi sokuthi ngidischarge ngaphuma esibhedlela. Mangiphuma esibhedlela ngahamba ngiya kumfazi wami, phela nginomfazi mina ngikaniwe. Uthi mangifika umuntu akekho ukubo. Okay fine, ngakhuluma nabasekhaya, ngicela nikhulume ngicela ukuthi ngikhulume nenkosikazi wami, nihambe nokhuluma nabakubo ukuthi ngicela abuye sizohlala phansi sikhulume. Uthi hayi abuyeke. Uthi alukho usuku olalungadluli engamkhumbuzanga ukuthi wena wangibulalela ingane. Uthi kwamunca endlini up to a point ngaphinde ngafonela abantu abadala ukuthi hey ngiyasha, as a result kwamina ngizogcina ngingarecover ngendlela e-right ngoba uthi wayengakobe right still vele. Wacela nje udokotela ukuthi hayi seka right, ucela ukuhamba, ucela bamdedele because ufuna ukuyosort out life yakhe. Impilo yakhe ubona ngazokuthi uyayidelaya nje ngokulala nje embhedeni wasesibhedlela. Uthi alukho usuku lamahala noma kuhleliwe nje kungonakele lutho. Unkosikazi wakhe nje bevela amkhumbuze, asinangane manje ngenxa yakho, wena ungibulalela ingane. Uthi njalo kwaze kwacaca ukuthi hayi kukhona into ekufanele mayenzeke phela. Uthi ke abantu abadala basuggest ukuthi abahambe baye kwi-counselling boyithu. Uthi yena already beseqalile ukuyi-receive i-counselling ngesikhathi ade sesibhedlela.
So abantu abadala-ke basuggest ukuthi ake niye kwi-counselling nobabili kubonakala ukuthi kuhamba kanjani. Uthi hhayi baqala bayihamba-ke le ndlela ye-counselling, bayihamba le ndlela ye-counselling. Uthi nakwi-counselling leyo ayikho into lo nkosikazi ayilalelayo, lo sisi ayilalelayo. Uvele agqugqumuke akhulume angafuni nokuthi yena aveze ukuthi uzizwa kanjani. Akhulume athethe ashawutise, kusizani noma singahlala phansi sikhulume, mina ngisena ngane kwathini. Uthi to a point ukuthi ngize nga-decide ukuthi I'm wasting my time. I'm wasting my time because what's the point ukuthi ngiye kwi-counselling nomuntu who is not prepared ukuhlala phansi kukhulunywe kulalelwe. What's the point? So yeah, injalo indaba yanamhlanje. Kodwa ngiye ngisho ukuthi ngiyambonga uNkulunkulu ngoba nginale channel and I happen to have counselling skills, basic counselling skills. I did psychology ngayiyeka phakathi because ngangibona ngathi inkinga zabantu zizongihlangisa. Kodwa funny enough, I found myself here on the space where I actually got to listen to people's problems. Maybe it was a calling, I don't know. Kodwa le psychology engayiyeka phakathi iyangisiza because ngiye ngibone ngazi ukuthi ngiyakwazi ukukhona ukukhuluma nabantu engingabazi, engingababoni, ngibuyisa ithemba kubona. Ubhuti ngithe kuyena, awukwazi ukuphola usaloko njalo ubuyela kule ndawo walimala kuyona. Ukuze uphole kumele undlule kuleyo ndawo leyo. I-divorce akuyona into enhle enemnandi, kodwa it doesn't seem like they will find healing if they are still together and they are still blaming omunye nomunye esablame omunye ukuthi wena wenza ukuthi. There is no future lapho except for ukutormentwa nokukhunjuzwa every day of the mistakes that you did unintentionally. Nokuthi-ke okunye ngimtshele kona ngithe ne-healing journey yenu nobabili angeke izifane. Lo wasisi vele ngesikhathi ngosuku yenzeka lento vele wayelimele, mhlambe maningi amanye amaphutha nawo wawenzile before and iphutha leli lavela ngalelo langa laze lagcina selifika selenza ukuthi kuze kuba nje. Mhlawumbe ayemaningi amanye amaphutha ayesebhodlela phezu kwawo. So awukwazi-ke ukuthi uma ngabe uhamba i-journey yakho yokuphola uyihambe nalowo muntu. Lowo muntu kufanele ahambe yedwa. Nawe uhambe wedwa. Loya muntu kufanele ahambe ohlala endaweni yakhe yedwa. Mzuka decide ukuthi niyabuyelana. I-separation inifanele njengamanje. Decide ukubuyelana mhla senibona ukuthi nipholile and then you take off where you left off from ngalesa sikhathi nilimazana emoyeni up until this point, because njengamanje niyikha phezulu la sekonakele khona ngempela ukuthi kwenzeka ukuthi wena uyakublame for everything, which is angeke umsole because indlela azizwa ngayo, kodwa awukwazi ukuphola kanye naye, kufanele aphole yedwa. Ngim-advise wrong. Ngicela nikhulume on the comment section down below uma kuwukuthi ubhuti wabantu ngimlahlekisile, kodwa bekuwumbono wami ukuthi akahamba ayophola yedwa, nosisi ahamba ayophola yedwa. Mase bezwa ukuthi bapholile bakulungele ukuqoqa izicucu zaloko okusalele baqhubeke nempilo, then they will do that. Kunzima ukuphila. Thank you.